Ish, siyangibulala. Umuntu uma eqeda kuthola into emnandi hambe exoxela wonke umuntu la ngaphandle. Kanjani ngathi awukho right nje. Vumani ngingabuza. Anything ungabuza uyazi nje, uyazi nani. Ukuwenze njani umfana uma umthanda ngenhliziyo yakho yonke kodwa yena engakuboni konke lokho. Hawu. Uqonda uqonda uthini? Ngabe Eh, qhubeka. Hayibo. Yazi Nandi, yabo uma sekukhona umuntu ombonile. Yazi mina ngakukhulumela ngisho naye. Phela angifuni uhlomeke indawo yonke le ungaze uthola umfana ongekho right nje. Awu kahle Vumani. Wena nje namanje awuboni ukuthi ngikhuluma ngobani. Uqonda ukuthini? Ngicela uhambe kuyoze kubabe ey'tolo futhi kokunye ungakulingi utshele muntu ngento eqeda kwenzeka manje. Awu, ngeke Nandi ngize ngibatshele. Khululeka, ngeke ngize ngibatshele. Emva kwento emnandi ongenzele yona. Ngiyabonga Nandi. Khanya ngiyanazi umuntu uma eqeda kuthola into emnandi hambe exoxela wonke umuntu la ngaphandle noma singekho isidingo. Awuthembi mina. Khululeka. Bye bye. Bye bye. Nandi. Nandi. Hawu, uright kodwa Vumani kanti wena? Ngiyaphila. Kuhle mawuphila. Ncese ukuhlupha buka Nandi, ngicela ungisiza phela. Yazini, khona into engifuna ukuyibhala lapha namanje ish anginalo ipeni kanti ngibheka noma umsizi ke angimutholi yazi. Nawe uyazi. Khululeka Vumani, awungihluphi nakancane. Mina ngenza noma yini for wena. Ah. Okay, bengisacela abantu ungisize ngaleli peni. Khona into engifuna ukuyibhala ngiyacela. Manje awusho kuyobhala ngaleli peni. Hawu, kunama nje engifuna ukuyibhala nje, yabo. Oh, nami ngiyafisa ukuthi ukubhale yami lelo phepha lelo. Yazi umqondo omuhle phela lo. Yazi mhlawumbe nawe nje ungayithola usuqasheka phela. Hawu, ngiyabonga kodwa ngepeni yazi. Hey, kodwa ave ungizonda wena Vumani. Hawu. Ngani manje? Ngingaqala ngaphi nje ngithi ngiyakuzonda Nandi? Hayi, never mind. Hawu, yazini kodwa isungisizile ngepeni ngizolibuyisa manje. Khululeka, ipeni ungalibuyisi, mina ngizolilanda. Angifuni lokhu kugqilazeke, zoshiswa nalo ilanga, liyashisa futhi. Hawu, ngiyabonga. Hawu kodwa Nandi. Ayi, wena you such a life saver yazi. Ngiyabonga. Magazi akho nto endibonayo la. Yho. Yho. Ish, siyangibulala. Hey, hayibo, wendoda wenzani lapho? Endoda ngiyaxolisa ngiphethwe isisu. Hey bo. Esitendeni sakithi. Ah, endoda ngiyaxolisa. Hey, uNandi unginikeze ikhekhe. Kodwa alihambelani nesisu sami. Hayibo, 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 hayibo. Wendoda wabutheke lawo masimba, yes. Eh, udlala ngami umuntu. Ena ngawabutha amasimba. Hey, konje unokhokho isangoma. Okay, ngizowabutha. Eh, mshanami yololo. Namhlanje wavele wakhetha nje ukuzohlala nami. Kunendawo engifuna ukuxoxela yona malume. Eh? Kwenze njani? Uright kodwa? Yebo, right. Eh malume ayakuthanda amantombazane la ngaphandle. Wena ufana labo abanye malume akuthanda kakhulu ngeke ngizwe abanye akhuluma kahle ngawe. Awusho-ke mshana. Ngathi uney'ndaba mshana. Ubani lo bathini? Ubani okhuluma ngami? Ngomalume wakho? Hey uNandi hlezi ekhuluma ngawe uma ngiyothenga lapha esitolo. Hey. Hey wena mshana avusile njalo mshana. Makukhona into oyenzile nje uvele ungizele nezindaba kodwa ke yazini sani usuhamba mshana wami ngeke ngisakushaya. Yebo, ngiyabonga. Ugcine kodwa. Hey. Hey lo mshana lo. Awusile lo mshana lo. Hayi. Hawu, Nandi ufike ngapha kuzolanda ipeni lakho. Hawu ungaqedi nokulisebenzisa. Hawu, sengiqedile bengisuyadlala. Nali ipeni. Ngiyabonga yeso. Hawu. Kwenze njani ngathi awukho right nje? Vumani ngingabuza. Anything ungabuza uyazi nje, uyazi nani. Ukuwenze njani umfana uma umthanda ngenhliziyo yakho yonke kodwa yena engakuboni konke lokho. Hawu. Uqonda uqonda uthini? Ngabe Eh, qhubeka. Hayibo. Yazi Nandi, yabo mase kukhona umuntu ombonile. Yazi mina ngakukhulumela ngisho naye. Phela angifuni uhlomeke indawo yonke le ungaze uthola umfana ongekho right nje. Awu kahle Vumani. Wena nje namanje awuboni ukuthi ngikhuluma ngobani. Uqonda ukuthini? Kanti obaba la endlini Vumani njengamanje. Vumani, ngicela ungaxwayi lokhu engizokusho kuwena njengamanje. Kahle kahle mina Vumani kade ngangizama ukutshengisa amasayini okuthi ubone ukuthi ngiyakuthanda. Vumani, mina ngiyakuthanda and sengihlezi ngibona ukuthi wena ungaba i-boyfriend e-right for mina ngoba umoya wakho uphansi futhi avunothando. Yazi ukuthini Vumani? Isikhathi siphelile manje sekuyilo ithuba lokuthi ngiprove ukuthi ngikuthanda kanjani. Eh? Eh, eh, Nandi, nakho ngikhohlwa ama-plastic, ima kancane. Awu khululeka, mina Vumani angudli usuthu ngeplastiki. Hawu, usho nje hayi kulungile hawu. Ey, Vumani mngani wami. Ndiza nenkinga lapha ebophile. Njengokuthi ndaye ndashonelwa unkosikazi. Unkosikazi enezifo zikhona zabahle. Hayibo. Uqonda ukuthini manje Sipayapha? Hey mfondini. Ngabula esifo lokhu amagama lamathathu. Ngoku mfethu angiqondi mhlambi angazi kahle ukuthi onesi ngaba bakwazi yini mfethu ukuvikela ingane iseswini na. Manje ngoku angazi ukuthi ke ngoku indodakazi noba mhlawumbi ya end up ichaphazelekile sesifo lesi. Hayibo. Kusho ukuthi umuntu kumele ayo-check-a ke manje. Hey, yangiphatha kabi lento lokuthi kufanele ndazi i-status sayo ndodakazi yami. Lento leyo angazi ukuthi enifana ndingawuthula kanjani lo nkulumo kuyona. Mana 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 Vumani. Ndakubona ingathi uyothuka. Uyathinteka yini le nkulumo wena ngiyithula kuwena? Tshela mina ke. Wothuswa yini wena? Eish. Mfethu, uyabona lesi simo sisho mfethu ukuthi uyangithusa nami mfethu. Angazi no mhlawumbe noma wami wayenazo mfethu esandulela. Angazi mfethu. Mhlawumbe wayenawo amagama amathathu. Ey bafa. Ey ngicela ukuhamba bafa. Ey Ngibona uqhaqhazela.